Okay, sekuka nje yeshe ngalesi sikhathi mfowethu. Yasho bhuti kuhamba Kanjani kuzombhemu? Hayi akubona lutho. Sikuphi senzani sifunani la wasibiza sifunani la. Mfowethu siphansi komabhojane kwesakacele eMawuleni. Indawo engaphansi kwePort Epstein. Lapha namhlanje sihlangene ngobuhle bengoma. Ingoma yesizwe sakwacele, ingoma yobumbano, ingoma ekhanda ubunye, ingoma ejabulelwa yiwo wonke umuntu. Njengoba nje imvula iyazama ukusiphazamisa kodwa ke abantu abahambile, abantu basagcwele njengoba ufika nje. Kusenjalo akakashintshi lutho ngoba abantu bayayithanda ingoma. So thina njengekomidi elihlela lengoma, ngiyobona esikibheni sami ingoma yaseMawuleni. Okwethu nje sibekelwe phambili ukuthi senze lolu suku lube impumelelo bese afika amagosa adlala ingoma. Right, ake kuthiwa ngikhatha nezwe ngithi chema. Hayi kodwa kuzothiwa ubumhlelo womcimbi ungachema kodwa bengizothi chema kodwa manje ngithi ungachema kodwa kuthi chema. Kulungile. Wabonile lonke amaqembu edlala. Mhlambe mapha amaqembu ebenini nawo engoma osawakhumbula mfethu ongathi mawuthi wabala nje mhlambe adlule kuhlanu. Mapha amaqembu osawakhumbula amagama engoma. No mfowethu amaqembu besinawo lapha bekhona abafana benkunza khona amawusu akhona omahamba kancane besinawo ilahle umlenze amanye angiphuthile ngoba ngihlela nje ngibuye ngibe ngale ngemuva ngilungise ezinye izinto kodwa nje ilawe ngiwabone kahle adlalile kahle kakhulu njengawo amawusu noma hamba kancane ubone ukuthi izibambene ukube mhlambe bekuthiwa khanjwa nemani phela ubungachema nalabo babili. Kukhona nabafowethu ngibabone ngile phesheya kodwa ngibonile ingoma yabo yinhle laba bebedlala ngebheshu kodwa nje bengile kude kwafika nabo umama bamaphinifa zibambene kona konzima. Isiphi isifiso senu ngalomcimbi eminyakeni emihlanu kusuka manje lokuthi mangathiwa dlulisalani njengoba sekungenelene ngisho iprovince dluliselani kwiprovince izicelo zenu noma kuthiwa zendlaleni nibo carpet kuprovince ahambe phezulu iziphi izicelo eningayicela kuminyaka emihlanu njengoba kusuka manje? Lo ukusuka manje mfowethu imishini yethu sibheke ekuthenini lengoma kube ngeyenkulu lapha esifundeni sasoGwini ngoba siqale incane kungela isigodi sikuso kuphela kodwa manje sifake zonke igodi zalapha kwacele yaze yafaka amakhosi amanye asakhela ngomakhelwane amaningi ngoba ingoma esinazo nje sezivele emakhosini amaningi. Umbono wethu ke ubheka lapha kwi-founding documentation yethu ukuthi sibe ingoma ehlanganisa zonke ingoma kulesifunda sasoGwini kube iyona ngoma ehamba phambili lapho oGwini icishe igabelane nengoma kaZwelonke. Siyabonga kakhulu Khawela kithi sibonge ngamazwi osisuthe wasipha khona sibonge nokuhlonipha bhuti. Danke. Ngiyabonga kakhulu bhuti omdala.